Sanibonani nonke emakhaya, sinibingelele kulwesine ntambama. Sibonge uNkulunkulu ukuthi usasigcinile kwaze kwaba lesi sikhathi. Sibingelela bonke abantu ku Facebook wethu emakhaya lapho behleli khona. Sibonga ukuthi bahlanganyele nathi namhlanje. Bazalwane kafishane nje sizokhuleka kuningi sizokwenza namhlanje. Sizokhuleka nje sidle izwi lenkosi umphako wethu wokuthi silale namhlanje egameni lika Jesu. Sizocela nje sivaleni amehlo sidumise uNkulunkulu egameni lika Jesu. Baba wethu onamandla, uNkulunkulu wethu oyingcwele, dwala linamandla, moya oyingcwele size kuwe nakulesi sikhathi. uNkulunkulu wethu onamandla nalesi sikhathi esiphithizelayo. Kulesi sikhathi uNkulunkulu onamandla esibonakala sengathi wonke umuntu ulahlekelwe ithemba lokuqhubekela phambili. Kodwa kulesi sikhathi simema wena njengenkosi nomsindisi, simema wena libo lethu, simema wena ninimandla wonke uNkulunkulu wethu oyingcwele. Ngaphandle kwakho nangaphandle kwezwi lakho asinakwenza lutho, ingakho siza kuwe sizodumisa igama lakho sithi Nkosi sibheke wena kukho konke uNkulunkulu wethu onamandla. Sifisa uNkulunkulu oyingcwele ukholwa nguwe, sifisa ukwenza uNkulunkulu onamandla lokho ufisa ukuthi sikwenze. uNkulunkulu onamandla sisathobisile inhliziyo zethu emakhaya uNkulunkulu wethu oyingcwele, sikhuleka siyafisa ukubona uNkulunkulu onamandla ukukhulumisana nezimpilo zethu uNkulunkulu oyingcwele. Sikhulekela uNkulunkulu onamandla nazonke uNkulunkulu oyingcwele izimo ezingamelana nathi uNkulunkulu wethu onamandla. Sikhulekela izwe lonke, izwe lethu libiyele uNkulunkulu wethu oyingcwele, ugcwalise ngegazi lakhe linamandla. Inkazimulo yakho ibe khona ezimpilweni zethu egameni lika Jesu waseNazaretha, amen. Ngiphinde nginibingelele emakhaya uLady Bishop Buthelezi. Sizohlephula nje izwi kafishane, izwi nje elifishane kakhulu bese siyahlukana ebusuku. Ngizocela nje sivule encwadini kaTimotheo wesibili uchapter 2. Ngizocela nje uqala nje ngifunde isahluko esithi uTimotheo ululekwa ukuba abe yibutho elithembekile lika Kristu. Ngicela ukuphinda isahluko sethu. Sithi uTimotheo ululekwa ukuba abe yibutho elithembekile lika Kristu. Haleluya. Ululekwa ukube abe yibutho elithembekile. Kuyenzeka sibe empini, kodwa empini utholakala ukuthi kunabantu abasempini kodwa bathembekile, nokuthi kusisempini sonke kodwa abantu abahamba nathi abalulekwanga ukuthi kumele babe njani, baba bathembekile ukuze impi inganqotshwa. uTimotheo uyalulekwa ukuthi abe yibutho likaNkulunkulu elithembekile kuKristu, ngoba uma engathembekile kuKristu impi kaNkulunkulu izonqotshwa. Ngizocela nje siphuthumeni kuverse 19. Uverse 19 wethu uthi, nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu simi, sinalo luphawu lokuthi iNkosi iyabazi abangabayo, nokuthi yilowo nalowo ophatha igama lika Kristu makadede kukho ukungalungi. Ngicela ukuphinda futhi. Nokho isisekelo esiqinisileyo sikaNkulunkulu simi, sinalo luphawu lokuthi iNkosi iyabazi abangabayo, nokuthi yilowo nalowo ophatha igama lika Kristu makadede kukho ukungalungi. Sengiqedile bazalwane. Lithi isiqiniseko sika Jesu Kristu sinophawu lokuthi iNkosi iyabazi abayo. iNkosi iyabazi abayo. Engabe wena mawusekhaya uthi umntwana kaNkulunkulu uyakholwa, ngabe iNkosi yakwazi na? Ngoba kuyenzeka sihambe ibanga elide sithi siyakholwa, sithi uNkulunkulu siyamazi, sithi uNkulunkulu wenza ukuthi kanti sazi ukuthi wenzani, kodwa kutholakala ukuthi iNkosi ayisazi. Akusizi ukuthi sihambe ibanga elide kodwa sigcina singaziwa uNkulunkulu, ngoba okubaluleke kakhulu akusikona ukwenza izinto ezibonakalayo noma ezibonakala phambi kwabantu engazuthi ijabulisa uNkulunkulu, kodwa kutholakala ukuthi uNkulunkulu akakwazi. Yikho-ke uNkulunkulu esinikeza isiqiniseko ukuthi asifunde ukuthi sithole
isiqiniseko sokuthi uNkulunkulu uyasazi yini, njengoba likhuluma ukuthi uTimotheo ululekiwe ngokuthi abe yibutho elithembekile kuNkulunkulu. Uma uthembekile kuNkulunkulu uyakwazi ukuthi konke uNkulunkulu akudingayo noma konke uNkulunkulu athi asikwenze sikwenze, ngoba lithi izwi laNkulunkulu konke uNkulunkulu akushoyo asokwenza. Leyo nto ikunikeza isiqiniseko uma ngabe uhamba kuyo yonke imiyalo kaNkulunkulu, uhamba endleleni ngokuthi uNkulunkulu ufunani, wenza uNkulunkulu akudingayo. Ungahambi endleleni noma kuthiwa sisesikhathini esikanje kuningi oqhamukayo, ungaze ufike usuyibona usudidekile ungazi ukuthi ubambani uyekani. Kodwa uNkulunkulu uyakunikeza isiqiniseko ukuthi iba nalesi siqiniseko sokuthi konke engikwenzayo okujabulisa uNkulunkulu yini, ukuze ngizokwaziwa. Ngoba akufanele ukuthi thina simazi uNkulunkulu kodwa yena angasazi, ngoba yinye into esikholelwayo ukuthi ngomhla wokuphela simbone uNkulunkulu ekhazimuliswe empilweni zethu, masifa sikwazi ukumbona uNkulunkulu. Uma engasazi sofana nalaba intombi ezilishumi ezathi mase kufika umyeni, wathi umyeni Dedani anginazi. Uma thina sasiyazi imiyalelo yakhe kodwa singayenzi, lokho kusinikeza ukuthi sihambe endleleni sitshela ukuthi siyazi kanti asazi, nokumele sikwenze okudinga uNkulunkulu asikwenzi. Umyalelo kaNkulunkulu nokudinga uNkulunkulu nokujabulisa uNkulunkulu asikwenzi, kodwa senze intando yethu eyaNkulunkulu asiyenzi. Lokho kwenza ukuthi sigcine sifika esimeni sokuthi ngomhla wokuphela uNkulunkulu athi Dedani benzi bokubi anginazi. Bazalwane, ilokho nje ebengifisa ukuthi sikuhlephule ebusuku, ukuthi iba nesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu uyakwazi na. Awugcinanga ngokumazi kodwa uyakwazi na. Ingakho uma uNkulunkulu ethi ngiyangongqotha wena vula bese ngidla nawe bese udla nami, leyo nto isiza ekuthenini singajahi ukudla into zaNkulunkulu kodwa uNkulunkulu engakadli kithi, akhiphe yonke into, akhiphe inhliziyo engcolile, adle yonke into embi kithi, ukuze sikwazi ukuhlala etafuleni naye. Ngoba iproblem yethu bazalwane, sijaha ukuyohlala noNkulunkulu sidle naye kodwa yena engakadli lutho empilweni zethu. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ebusuku, enambeni yethu esitholakala kuyona iyona la kwi-screen sethu 0620950026. Ungafona kuyona, unga-SMS, unga-WhatsApp, mosidinga nje uzotholakala kuyona. Even email siyayamukela, if usenda anything sokwazi uku-attenda. Ngiyabonga egameni likaJesu. uNkulunkulu anibusise.